igama lohlelo ikhazenachat.gov.za silishamna namhlanje seDurban eThekwini nalake-ke esibhedlela esikhulukazi ekuthiwa iKing Denizulu isibhedlela ke lesi ke engisithanda kabi ngoba sinezinto eziningi kakhulukazi nje mawunenkinga yezinyo abalibheka izinyo la balithatha belibeke lapha ya eceleni ngizochitha ke isikhathi namhlanje sihanjelwe ke ihambeli zethu ehlukahlukene nokukhona ke usisi Mahlangs wakacaba nokuyena ke ozositshela ukuthi ke ubani okabani futhi wenzani la eminyangweni. Ngiyabonga kakhulu. Igama lami nguHlengiwe Gcaba Mangcobo. La eminyangweni ngisebenza kwi-program yaka Adherence and Demok. Yes, uadherence mawungathatha nje umuntu onganalo ulwazi ukuthi uadherence yamagama serious lawa nami ngaze ngaqeda high school ngakaze ngihlangane noadherence ngahlangana nawe university wethonto adherence ngashona kwi dictionary ngakabikho no Google lapho sisaphatha lama dictionary ayamabhuku ngangifika ngathi awuleli igama elikhulu kangaka yini le adherence. Uadherence phecelezi ila khona sithi mina njengomuntu othatha imishanguzo noma ngabe yeluphi uhlobo angiyithathe ngendlela engiyalelwe ngayo ngiyithathe ngesisindo engiyalelwe ngaso futhi nangesikhathi engiyalelwe ngaso. Manje ke ngiyezwa ukuthi ke senihambe nahamba naze nafoma ama clubs yini ke le eyenza ukuthi nize nifinyelele ekuthenini nifome ama club ukuthi ngoba phela mina ngiyacabanga uma kunemithi noma amaphilisi afuneka ngiwaphuze angidinge club ukuthi ngize ngiyohlala eclubini ukuze ngiphuze lamaphilisi ngiyacabanga nje sekhona ngiyangizwe kuthiwa khona le ndawo kuthiwa ama night club yazi yaduma kudlu siyoxoxa ngephilisi siyadinga lapha kwasha kwacima manje lama club esikhuluma club yini into esiyenza ukuthi kuze kufike la ekutheni sekufuna kube nama club la sizohlala khona sixoxe nje ngokudla iphilisi noma ngokuphuza imithi ngendlela. Mhlawumbe uma ngingase ngithi ukuhlehla nje kancane nama club ama club aqhamuka lapha ya mina nanjengomuntu othatha amaphilisi ewathatha amaphilisi mase kuba khona isikhathi la khona sengiwadla kahle ngendlela yokuthi sengingakwazi ukuthi ngizidlele ngaphandle kokuthi ngibuyelela eclinic. And leyo ndawo ngile ndawo ebizwa ngoDemok. And lo Demok unemlenze emithathu. Imlenze yakhe emithathu oqala simbiza ngofacility pickup noma la khona ngingaqhubeka ngithathe khona imishanguzo yami eclinic. Okulandelayo iwona ke lo adherence club engizochaza kancane. And then okugcina ilapha la ngingakwazi ukuthi ngithathe khona imishanguzo yami ko clicks ko dokotela ko Dischem kanjalo. And leyo program noma into kaDemo ku differentiated models of care. Uyaye wehlele noma uyaye uhlale phezulu kwalowaya ubizwa ngoCCMDD. Sengiyakubona ke ukuthi sithi ikhemisi eduze nawe. Impela. Ikhemisi ke eduze nawe li part of lowa Demok. Lenzela ukuthi ungaloku ubuya njalo emtholampilo khona usuphila kahle. Kuze kube no line abadi sidingo kunjalo unciphisa lokho ngoba sisuke siqale savumelana nawe ukuthi hayi usuyidla kahle usuadherile siphindele kulowa adherence usuyidla kahle imishanguzo yakho so asikho isidingo sokuthi lokubuyela kuthina emtholampilo njalo. And then ke mase sithi ke wena ke CCMDD ngoba uyikhumbi noma uyibhala lokuthi akwazi uHlengiwe ukuthi ayithole imishanguzo cha usevumile ukuthi yena ukhetha ukuthi aqhubeka ethathe eclinic under facility pickup usevumile ukuthi uzoyithatha under ama adherence clubs kusho ukuthi somewhere emphakathini noma usevumile ukuthi uzokuhamba ayoyithatha ka clicks. And then ukufika ke kulokho okade ungibuza khona ukuthi yini ama adherence clubs ukuhlala emphakathini sibe amaqoqo sithole imishanguzo yethu eduze. And uyazi ukuthi lama club awawo wonke umuntu akusiwona mhlawumbe awabezife ezithize cha awawo wonke ngeke mase ngikule club bese kuthiwa ilala benculaza ke hayi le ilala basefo seshukela hayi le BP ke nayi genge ka BP uyabona nje sonke siyathola lapho futhi into emnandi ngama club siyafundiswa ila khona sikwazi nanokuthi sixoxe khona ngoba lo osuke ephethe iclub utrainiwe ulungiselelwe ukuthi ahlale nathi akwazi ukuthi asamukele eklabhini sixoxe
and then impilo iqhubeke. Kwesinye isikhathi siyesherishe ngisho izinto ezisihluphayo. Uyakwazi nanokuthi ke alekelele ukubulala zonke lezi inkolelo nalezi zinye izinto esiyizwayo emphakathini ezingekho khona. Athi cha, indlela ihamba la. Sonke siphume sifundisekile. Kulolu hlelo siqhubeka kakhulu imfundiso noma besifundisa kakhulu ngaleli chemistry eduze nawe umphakathi noma iCCMDD le. Manje mangithi ngiyakulalela isikhona ke nalento yama club and uyangitshela ukuthi cha kuwuphathi yohlaka la ku CCMDD noma echemistry eduze nawe ingena kanjani le club le mawungayishadisa nayo ishada kanjani nayo? uCCMDD uyi-vehicle noma uyimoto elethimithi. Okay. Iletha either kulo facility pickup. Okay. Iletha kule club. Okay. Noma iletha kule external pickup. Emaklabhini iyayifike imshanguzo isipackagejiwe sekuthiwa Mangcobo ngithi yebo. Nanti iphakethe lakho ngithathe ngiveze iID yami ngiveze ikhadi lami ngisayine ukuthi ngiyithathile. And kukahle ngoba eclubini sisuke sibaningi omakhelwane ngibaziyo nengabazi sonke sisuke sihleli ndawonye. So nangelinye ilanga akekho umuntu ongathi angiyitholanga imishanguzo yami kodwa kade ngifikile eclubini. Yebo. Kuyenzeka kwesinye isikhathi ungayitholi ngoba kusuke kuphambene mhlambe izintambo le emuva. Kwesinye isikhathi izintambo ziyaphambana uma sengitholakale ukuthi angisaqualify ukuthi ngibe kwiprogram kaCCMDD ngobani? Ngoba mhlawumbe i-viral load yami noma igazi asaqindezele isifo noma igciwane kwazi ukunikwa udokotela noma yinesi. Kwesinye isikhathi uthola ukuthi ngizoya ke kunesi mase ngiyaphindela eclubini mase ngiphindele eclubini umshanguzo yami ayisekho uyabona. And lo osiphathele iclub ke kufanele ukuthi achaze ukuthi nje cha Mangcobo ungakhathazeki kakhulu sizoyilungisa leyo nto ngokuthi siphindele eclinic iphinde futhi ilungiswe. So ama adherence clubs asiza kakhulu ngoba awugibeli ama clubs aseduze nasekhaya la ukhona hamba ngeenyawo. Ngike ngezwa ke kuthiwa yena niyakwazi ukuthi niwumphakathi nihlonze indawo noma niqoke indawo la nithi masingalethela imithi yethu kuleli yasonto sesikhulumile lalabeleli isonto maningayiletha nibeke lapha kuyinto efanayo lokho okhuluma ngakho nalama clubs noma ama clubs nje uhlelo oluyimelayo kodwa lube lukhona futhi nalelo ukuthi ningakwazi ukukhomba indawo. Ake ngithi kuhlelo lolufanayo ngoba kuye kufanele ukuthi uma sesibhekile ke leyo ndawo sayithola siwumphakathi then mase siyemtholampilo sesiyotshela mphathi kunendawo esitholile lapha ya ekhoneni la kaSibanibani noma uma Sibanibani usinikeze urondo wakhe ukuthi sihlale kuwona then ke umphathi weclinic nabo bonke abalandelayo ngizothi ke kwi district abaphathi baye baxhumaniseke ukuthi lapha kuleli yakhona sekukhona ama patients azodinga ukuthi asondezelwe imithi khona. So ngingathi kuyafana into efanayo. Igama lohlelo kzn.gov.za ushayela uNtokozo kwaMaphisa sishayela bukhona namhlanje seDurban eThekwini eKing Dinizulu isibhedlela ke esikhulukazi khona la eThekwini eGagasini. Ngiyazi ukuthi ke uzoyibuza omnye uthi mina ngingena kanjani lama club lawa futhi ngiyithola kanjani yangakithi kodwa uqala usitshele ukuthi ngiqualify kanjani ukuthi ngikwazi ukungena eclubini. Ukungena eclubini kulula kakhulu mfowethu. Lapha ya eclinic uma sengihleli ke nomhlengikazi wami ebona ukuthi ngihamba kahle kudleni amaphilisi ami then uyaye axoxe nami athi Ngcobo hayi impela uhamba kahle si happy sonke angitshengise konke amaphepha ama viral loads angitshengise ukuthi konke kuhamba kahle. Uma maseke eyangibikela ukuthi kunohlelo ke elibizwa ngoDemoc CCMDD ngingathanda yini ukuthi ngingene kulona ukusondezela ukuthatha amaphilisi ukunciphisa ukuloke ngiza emtholampilo mase ngithi yebo mase eyasho ukuthi ngoba ke I'm virally suppressed, in other words igciwane uma nge-HIV positive selicindezelekile ushukela wami ucontrolled, iBP yami icontrolled nako konke okunye khamba kahle anginayo iTB angikhulelwe anginazo zonke lezi zinye izinto ezingangivimba then sengingakhetha ke ukuthi ngizoqhubeka ngithathe eclinic
and ilesi ibize nge-facility pickup. I-facility pickup nakhona ufika ne-ID, ufike nekhadi lakho elishoyo ukuthi uthatha amaphilisi njalo njalo, uthatha amaphilisi uyihambela. Noma ngingena kwi-adherence club, angirejiste kwi-adherence club, so the next time ngiya lapho kulelo khona esihlangana kulona siyazi ukuthi silindele umuntu omusha noma ufacilitator lo uyazi ukuthi ulindele umuntu omusha azomamukela eclubini mase ngithatha noma ngiqhubeka ngithathe lapho kuleso sikhunga esi-adherence club. Isikhungo kwesokugcina ilesi sokuthatha lapha ke ko-clicks kodokotela ko-discam kanjalo kanjalo nakhona baya alethwa ukuthi khona osecele ukuthi athathe kuleso sikhungo. So isebenza kanjalo. Ikusiza ngani ke lento leyo ukuthi ke ube yiphathi eclub kunokuthi uyisukele wena ngeke ngabona kwenye indawo kunale ekuthiwa ipele box la ufika wena uyiqhafazela inombolo qhafa kuyiphuma imithi yakhe ikhehle fake ekhwapheni lakho ubaleke abanye ke nje badusha ilandele lapha nabekhuluma ukuthi azolandwa esontweni but kukusiza ngani ukuthi ube nabantu osukunabo mawuzobe ni uthatha wona lamaphilisi in a form of a club. Kuyasiza kakhulu ngoba ngisuke sengihleli nabanye kwesinye isikhathi luyangidla usizi lesifo sami and uthola ukuthi lingidle liyangiququda ngingedwa ekhaya ekhoneni noma la ngicashe khona kanti uma ngiya kule club kukhona abanye abanezifo ngokuhlukahlukana ngithuke sengibhoboka nami sengisho ukuthi ayibo nansi into ingiphethe kabi noma lolu hlobo lwamaphilisi longiphatha kabi ngaleso sikhathi kuya correctwa noma kuyalungiswa mhlambe ebengingakuzwisisisi kahle kuyacaciswa ebengingakunderstand futhi ngiyakhululeka ukuthi hayi akusimina ngedwa osenkingeni hayi bayaphila umakhelwane bayaphila bantu bahle kanje emaklabhini hayi next time hayi nami nje ngizogcina nawe usubona nongayibika nje la kuyo mhlawumbe avimnandi into yokuthi ithiwa i-support nje ukuba ne-support noma ngabe yaluphi uhlobo uthothi kunomuntu owazi ukuthi na uke wathi omunye umfana wayemncane sasifike naye la okhule yena edla amaphilisi lokho azalwa nje udla amaphilisi wayengatshelwanga ke ekhawutha one kwakuthiwa nje hayi unesifo sokuwa idla amaphilisi hayi unesifo sokuwa idla amaphilisi azomdala ukuthi ayi ngeke phela ngaze ngiwe lokuthiwa kunesifo sokwake ngiwayekela amaphilisi wahamba waya ngoba wayesekhathele ukuthi wayene-fatigue wayezizwe ekhathele ukuthatha amaphilisi manje kodwa wathi mayethe wayekwa gula wacishe washona wayeseke ethola abantu axoxa nabo bathi mabexoxa wakwazi ukuthi bese yabuyela njengamanje uyena koselida intsha manje yayibize behlangane bexoxe kusho ukuthi iwona lama club esikhuluma ngawo bexoxa abatshela ukuthi ukuyeka amaphilisi ubunzima bawo yini ongayenza yiziphi indawo la eThekwini engathi mangiphuma nje ngithi lama club ngawathola khona nami ngifuna ukuyijoyina yodwa yawo. No ayikho inkinga uma ufuna ukwazi ngama-adherence clubs noma ama-clubs asemphakathini ngikanxenxa ukuthi iya emtholampilo oseduze nasekhaya ngoba bayawazi uzofike ubuzeke khona ukuthi akumakhona maphi futhi ngingangena yini mina kuwona then ke sebezokucathulisa ukuthi kufanele ukuthi izimo zibe nje up until uzungene kuwona but nombani angangena kuwona as long as ezofakwa ngendlela awukwazi ukuyisukela ekhaya uthi hayi ngeclubini namhlanje ngoba phela sixoxa ngezingxoxo ezithize kwesinye isikhathi uma usuzofika ngenye ingxoxo uthola ukuthi hawu umakhelwane ngempela uze kuthina bese qala kuyajajana manje kanti asijajana inhlobo siyaphilisana ngoba kuyithuba la khona siphilisana khona le nto ebizwa nge-psychosocial and psychological support kunabanye noma amanye ama-facilitators ayakwazi ukuthi acele social work ngicela ukuthi namhlanje sizoxoxa nawe and then sivumelaneke nangama-topics ngoba isikhathi nesikhathi masihlangana ke kube khona ama-topics nezingxoxo eziyaye zakhelwe thina esihleli eklabhini kwesinye isikhathi sibuzwe ukuthi singathanda ukuxoxa ngani namhlanje mase siyaveza imibono yethu sonke and then mase kuyabonakala ukuthi esiphakamisile sikuhlela kanjani in terms of ukuthi sixoxe otherwise sixoxa indaba zethu
siyasekana, siyalekelelana, siyaphakamisana. Uyazi kwenye iclub ngapha kwaZulu baze bazithola sebenza ama gardens ivande emakhaya. Ikhona nenye lapha eMtubatuba engake ngayibona impela nakhona benengadi enhle kabi. Kungenzeka ukuthi enye yazo. Kungenzeka ukuthi enye yazo. No, ake siye lapha emoyeni ngathi khona someone uPrince Zuma eMpendle. Usemoyeni sawubona. Usemoyeni sawubona. Usemoyeni sawubona Msholozi. Hayi umsholozi ngathi ke ubambekile sizodlula ke ngikhumisa umlaleli kosekhaya ukuthi igama lohlelo ikznet.gov.za silishapcom namhlanje la eDurban eThekwini ngikhumbuse nabalaleli ke phela ukuthi hey indaba zimnandi ngeviki elizayo icabinet noma nje ongqongqoshe bebonke beholwa undunankulu esifundazwe bazobe bethe ngo lapha ya endaweni yaseDumbe nalapho nathi sizobe sikhona uthi umnye ngiyajabula kuzobe khona uma celebrity yaleli ikhehla laka Health Elifakibo angazi ukuthi yini senganikwa ke status esikhulu kangaka sokuba yikhehla kodwa basho njalo ukuthi waleli ikhehla la ka Health Elifakibo lizobe likhona sizobe sikhona impela ke lapha ya kuzoqala nje besabalale kwa wonke ama ward alapha ya eDumbe ongqongqoshe ngokwehlukana kwabo ebese ke iphela indaba ngokuthi kube nomcimbi lapha ku ward 1 eLunaburg eDumbe ngatshela ukuthi mawulisho leligama ufuna ulisho yabo njengo Joburg akumele ulisho nje Lunaburg hayi ufuna ulisho ukucaca ukuthi hayi umfana wafunda eBoys High uyabona zobe khona ke indaba lapha egroundini laseLunaburg abantu ke bayamenywa ke yonke iDumbe namaphethelo ukuthi befike ngobuningi babo ngoba kuningi abazofike bekuthole lapha ya egroundini laseLunaburg neinsiza ke zezempilo kuthiwa bazobe khona odokotela onesi kuzobe nje kukuhle kumnandi kuzobufika kube yidolobha lapho ugovernment uyaphuma uyothi ngo kodwa ke nongqongqoshe mayifika uzokasihlebela ukuthi hlelo lunlo la OSS la besuke behambile bonke nje ebeyicabinet beyothi mboku leyo ndawo leyo kulungisa inkinga kungabi na inkinga kuqhubeke kube kuhle kube umdibo waseRome manje ke mangifisa la ukuthi nami ngizakhele yami club ngoba mhlambe la endaweni yimi ngedwa nje la ngibona ukuthi hayi mina ngiyazazi izinto la endaweni ake ngihlanganisa abantu ngizakhele yami club ngiyakwazi ukuvele nje endaweni ngizakhele yami club sengiyabuka nje lapha nongoma nami ufike ngiqale yami lapha yana yini nidingayo ukuze ngikwazi ukwakha le club le ake ngithi cha awukwazi ukuzakhela eyakho ikakhulukazi uma uzoyeyamanisa nendawo la omakhelwane bengathatha khona imedication kuye kufanele ukuthi siqale sixoxe nomphathi weclinic ukuthi kunesidingo sibona kunesidingo mhlawumbe ngize ngiyingenise through iclinic committee ukuthi ayibubo omakhelwane naku kunesidingo kuleya ndawo and then into ikhuphuke iye kumphathi umphathi asihlalise sixoxe so konke okwenzekayo kukwenzeka through umphathi weclinic impendle ke iyasifuna ngalendlela ngake nomngani lapha empendle wayengenawo amazinyo oyethi ngihlala eXhanxa ngayethi empendle ethi ngihlala eXhanxa nangu Prince Zuma lapha empendle semoni sawubona njani hey siyaphila we Prince usaphila hayi siyaphila sonke kuhamba kahle lapha eXhanxa uGrand ngaphandle kwamakhaza ke ngiziqalele osizini ngiyawazi kamakhaza lapha kudlalwa empendle kumakhaza kabi hayi mfowethu nakho ke okwakho uPaul akuthini cha mina bengifisa nje ukudlula isinqomo nje lapha ko-nurse base idindeni ka ward 4 hayi I mean what did abasenzele iqiniso manje awusabakhumbula amagama abo ngisabakhumbula kodwa nje cha abasenzele iqiniso iloko nje ngifisa ukudlula idindeni sekwabizwa ngeHarry Gwala Hospital sekunjalo impela siyababongela mfowethu na ube nosuku olumnandi sibonga enkosi no uyezwa ke ukuthi ke mawenza kahle bayakhumbula abantu ukuthi wenze kahle ingakho ngeke ngithi mina umnyango wezempilo unalo leli ibhadi lokuthi ufike wenze kahle kubantu abawu 955 kwabayi 1000 bese uthi abawu 2 la kuzogejeka khona kancane bese kudunyiswa kakhulu lokho kungathi abekho abantu abasizakele ingakho ke ngalolu suku siyesicela ukuthi ke
ke highlight kakhulu okwalaba abenze kahle. Ngiyafisa ukuthi usugoqa ukusitshele ukuthi ke umlayezo wenu nabantu ngezwile kuthiwa uNational usuzwa aqala umkhankaso ukuthi ke kufunwa abantu abangaphezulu kwemillion asebelahlekile la ekudleni amaphilisi ngoba kunzima sometimes kwabanye ukuphila ngokuthi ulokhu udle iphilisi omunye ugcine sethi ngikhathele manje ngikhathele umlayezo kweniukhiphayo sisabafuna ke nalaba esibaphula abangasekho imuphi umlayezo nokhipha kodwa ngaphambi kokungiphendulo lapho ngizocela ukuthatha nanga uphindile zondo lapha ePMB Peter Mavritzburg bayaphila abantu emgungundlovu. Saphila njani? Hey siyaphila yazi ngiwa ninje voice yakho ngavele ngakukhumbula yazi. Kuthi umkhuhlane. Oh ungenile umkhuhlane la kuyabande eMaritzburg. Hayi yabani. Awusori kodwa ngokukhuluma nami nje uzojove kube right. Hayi ngiyayibona. Kuthini okwakuphawula ma? Ngicela ukubuza la ukuthi ngangiphethe imishanguzo yami overflow. Engalo ngamuva ngeza eMaritzburg kwayiphi overflow. Ukuthi ngiyolanda imishanguzo. Manje sengiyasaba ukuze ama-clinical ngoba ngibona ukuthi bazongithethisa uma ngabe ngiyoqala khona futhi bazothanda ingane nase ngiyithatha khona. So ngingenze njani mhlawumbe? Hayi akekho ozokuthethisa nginensizwa lapho umkhize izothatha ngenamba yakho yowaqala wena namhlanje amaphilisi akho akekho ozokuthethisa singambopha izandla nenyawo ozokuthethisa uyezwa. Okay ngase kuba nenkinga ukuthi abehlala eclinic usitone sibe pressure. Hayi ngihlalele sonke lesikhathi. Usithathele nje igama lalothethayo. Kokunye njalo abathethi ukuthi la isitrainwa khona thina zamanesi iholo isikhathi esiningi bese sikhulumela phezulu. Bese kuba ngathi uyathetha nje sikhulumela phezulu la isasifundiswa khona kuba amaholo isikhathi esiningi. Angithi uyezwa dadewethu. So osuke ngathethi inkosi yami awu ngiyabakhulumela nami ngangena kwi-training sasifundiswe iholo manje ngiyamemeza ngiyamenyeza yes teacher yes bese kuba ngathi ke siyathetha ungiyezwa nomkhuhlane cha uzokuthinta ukhabazela dadewethu ungasabi sizokulungisela nje uzokwazi ukwathola kwayikhona namhlanje noma kusasa ukwazi ukwaqala. Okay ngiyabonga kakhulu. Siyabonga kakhulu. Khabazela uzokwenza njalo mfowethu. Nango ke uyabuza udadewethu. Cha waye kwenye indawo la ewathatha khona sekukude ukugibela. Mhlambe kungasale sekusiza ukuthi usale usuyichaza le ndaba ukuthi mashintsha indawo iziphi inhlelo esiba nazo siwumnyango ukuthi na njoba ngiyazi nami njoba ngisebenza eMaritzburg nje ngumuntu ohlala eMaritzburg makuthiwa ke sengibuyele ekhaya le kwaNongoma akusho ukuthi ngizogibela njalo futhi ngize eMaritzburg ngizolanda amaphilisi iziphi inhlelo eniba nazo zokuthi umuntu mayishintsha indawo akwazi ukuqhubeka namaphilisi uthi usezwe uyasaba ngoba ubona ngathi uzothethiswa kanti ngiyazazi lezi zakithi ayithethi inkosi yami njoba ngichaza indaba ilapha eclassini ke sifundele emaholo ngiyazi nawe mhlawumbe wafundela kulo nje iholo manje kuyamenyezwa ke iholo inkosi yami ayikho into engenziwe. Impela udadewethu akangakhathazeki uzoyithola imithi yakhe la noma kwi-clinic manje aseseduze nami. Uma mhlambe kwenzeka ngisuka la eThekwini ngiya mhlambe othukela sengiyasebenza khona ngiganile khona noma ngabe yisiphi isipho esingiphushela lapho kulula. Uma amathuba evuma ngiye kumtholampilo engikuwona manje for example eLanzazi ngifike ngisho ukuthi sengiyamuva ngiya othukela bazobuza ke othukela uyakuphi nendawo mase ngithi mhlambe ngiya ko-escort enkosi langa libalele mhlambe angikhumbuli kahle iclinic base bethi sizokunikeza ke incwajana eshoyo ukuthi ile imishanguzo oyidlayo iphi eyani futhi uhamba kahle usuyobanika ke mawusungena uma futhi kwenzeka uhamba isigubhukani ungakhathazeki ngoba phela kuyenzeka ukuthi uyavuka ekseni sentalabhene lapha nomkhonyana usufuna ukunqamula ke ngejubana ungasabikanga la endaweni usuwenze njani ke lapho ke nalapho futhi ayikho inkinga uyaya kulowo mtholampilo seduze mase ufike uyachaza udaba ukuthi cha bafowethu nodadewethu ngiphakame isigubhukane la kade ngingakhona
nasi isimo sami bayakwazi ukuthi bapick up iphone Yes. bafonele back eclinic yami noma kulansazi lo kade ngidla kuyena Absolutely. ulansazi ufike angibheke kwimshini yakhona Yes. base beyasho ukuthi cha siyamazi uMangcobo mase kuba yibona abayithumelayo iphepha Okay. elingenza ukuthi ngiqhubeke otherwise angasabi udadewethu ungabi namahloni ungasabi shone eclinic nanga untethelelo ehlala Nkosi hayi wangakithi ke lo ngizomnika nje akhulume kuze kuphela uhlelo uthini lapha kwaNongoma Hawu niyaphila kodwa. ngiyaphila mkhaya wami wena silibambe nawe uhlelo nje uzohlala kanje kuze kuphela uhlelo Futhi mina ke engakushinga no siyabonga into enziwa amanesi kakhulu ngokugxila kona ngifunde kakhulu ngesikhathi se-COVID ukuthi ebayinikela akekho umuntu engasifaka kodwa belokhu bayinisele nto bese sikhuthaza futhi nalaba njalo ngizele ukuthi ngathi khona abangadla amaphilisi abawabalekelayo umuntu kahle akayithande ukuyithanda kwakhe kumele ke awuthande umzimba ngokuthi ke enze okufanele ukuthi ke edla amaphilisi ngoba ukubaleka akusizi ngoba sina vele usukene sobesekhozela ukuthi ulahlekelwe umphefumulo hey mkhaya wami uyazi kuyasho ukuthi uhlala Nkosi ukhuluma into yabona nje qondile njengothi lomkhonto Absolutely. Hayi bebilokho nje ukuphana kwami sibonge kakhulu ke nalo minister ehambile zakhe. Siyabonga kakhulu. Ayike insizwa yaleka Nongoma le ngakithi uyayizwa nje khuluma into ayizwa nje into ecoyisakele phela thina sihlala lapha yayihlala Nkosi no bese ngithekeke kuwe siyabonga ukuthi ususikhombisile ukuthi ke ayikho into ekuvimbayo mawukuthi uyasuka endaweni ngisho athiwa usuka isigubhukane siyazi kwezinye indawo mina nje kwabangwa amahansi ngisakhula lapha engangihlala khona kwabangwa yabona amahansi lento yapi kwabangwa yona kwaxatshanwa lento saphuma isigubhukane endlini sahamba sashiya amaphilisi sashiya yonke into mawusuke ngesigubhukane uthi wena ngiyakwazi ukuthi ngiye eclinic eyalise ngingakhona ngibachaze ukuthi ngisuka isigubhukane la ngisuka khona ngicela ukuthi uqhubeka namaphilisi ami ubanika umlando ukuthi ke nakhe bengwandlela bengwadla ngayo ngiyathemba ukuthi ke no dadewethu laba basinikeze amaphilisi lapha bayezwa lapho ukukhala kwabalaleli mabethi ngisaba ukuthi ngizothethiswa ake sithambise lamazwi singathethi umuntu nje uyibeke nawe ecathweni zakho ukuthi omunye ubesekhathele ngempela ukuphuza amaphilisi wathi ake ngithathe ikhefu kodwa mayisethu yabuya musuku umbalekisa phela ngokuthi bese uyamthethisa asimukele ngezandla ezimhlophe ngizwe kuthiwa nje ba 112 esibafunayo la kwaZulu Natal manje mawuzothetha wena lo 112 kuzoba nzima siwuthola manje ngiyacela ukuthi ke imoya yehle kithi sonke ke manje ema clinic naseyibhedlela sibeke phansi imoya ofikayo mayethi sijabule usijabule uthi usiyakwemukela usukuma umhage umhage bese kuthi nje siyakumukela welcome back simfake kuze singehlulwa amanye ama province ngizwile nje iGauteng ithe izoshaya isinene bulisi kodwa niza kahle ke la kwaZulu Natal ngizwe kuthiwa senila ko 90,000 manje niza kabi kodwa ke ngishilo nami ngathi ngeke besihlule kungathini kumlayezo ke manje odlulisayo nje ngaphansi kwalesi sihloko mhlambe before ngifike kumlayezo ngiyacela futhi ukuthinta lapha kule yandawo uma ngabe futhi mfowethu dadewethu ubiprogram kaCCMDD udinga ukuthi uhambe ayikho futhi inkinga uzofika kumtholampilo oya kuwona noma ke ngiqale kanje qala kulo okuwona uma mathuba nesikhathi ekuvumela usho ukuthi sengiyagudluka then baye bamazise leli chemist noma bayalazisa ichemist leli ukuthi cha uMangcobo imishanguzo yakhe angeke isamfica mhlambe othongathe CHC isizomfica mhlambe eHerigwala esibhedlela noma eHerigwala district kwenye yama clinics akuleya ndawo noma eSt Chad's then ke ngale ngemuva baye bakurufeke izinto zakhona the next time ngizothola umyalezo othi hayi amaphilisi ami sengizowathola
kwisikhungo engingasikhetha ngale. Uma futhi sekwenzekile ke ngihamba isigubhukana, ngiyafika kumtholampilo engikona, mase ngiyazichaza ukuthi kahlehle mina ngiyayithola imedication yami through CCMDD. Kodwa ngicela ukuthi ingilandele, ingifice la ngikhona. Then bayakwazi ke ukuthi bakulungiselele kanjalo. Ayi, zaze samnandi indaba. Mina bengihlale nginovalo lokuthi hey, mangathi ngiyanyakaza sengisuka la ngisebenza khona. Hey, kuzoba nenkinga ukuthi ngikwazi ukwathola lamaphilisi. So awashadile la engiwathola khona. Noma ngabe kuphi ezweni ngakwazi ngiwathola. Kodwa ikakhulukazi ke la kwaZulu Natal siyaqinisekisa ukuthi ke ngeke kube nenkinga makwenzeka kufuneke usuke la ohlala khona. Sibonge kakhulu dadewethu. Nginikhumbuse ke emakhasi besixoxa noSusi Mahlanhlangs wakagcaba. Ungikhumbuza omnye udadewethu ekuthiwa uHlengiwe Mhlaba. Hey, engimthandayo Nkosi yami. Uyamazi? Yamazi. Absolutely. Awuvakithi yazi ngiyabona nje ukuthi nawe uMahlenhlangs naye uHlengiwe. Ngale kokuchitha isikhathi ke sizokhumbula ke bakwethu ukuthi ke la kwaZulu Natal kunakho ke ukuthi kunento ekhulunyiswayo ukuthi ke kunalesifo lesekuthiwa idiphtheria. Linegama nake lesizulu lapha babuye belisho kodwa ngiyazi ukuthi umfowethu uzosondezela kulona ukuthi ke kunale diphtheria ekuthiwa ingathi ifikile igaselele abantu sekumele siqale manje ukubaqwashisa ize noma singakasho ukuthi abethuke kodwa sekufune siqale singathi siyabeqwashisa. Sinaye ke umfowethu uXolani Shandu ozoqale nje asixoxele ukuthi ubani wakabani futhi wenzani la eminyangweni. Sibonge ithuba bhuti Maphisa. Igama lami nguXolani Shandu. Ekhaya kithi kuseshowe endaweni yaseMbongolwane eminyangweni wezempilo ngibhekelele izifo ezithathelanayo. Kuthiwa uCDC coordinator eKing Cetshwayo edistrict. So ke ilezi nje authorities ungakhwehlela uthele omnye umuntu ilezo nje. Lezo nje impela ke iyona nto yami ngixuma ngibheke phezulu makuthiwa nakho nje. Ngizama ukuthola nje ukuthi kukhona nje lezi zifo lezi engathathelana njengani nje konje. Zikhona izifo engathathelana njengoshukela, njenge-BP. Wena lokho awukufundelanga akawungene kukona. Mayithi umuntu unoshukela nje wo ima wo. Bese mayithi ngiyakhwehlela wozake siyathathelana la. Noma ngingemhlehlise kodwa ngokwama program esiwahlukanisile eminyangweni. Sinikeza lo ukuthi awusikadele kulokho, sinikeze lo ukuthi awusikadele kulokho. So ke mina engunikeziwe ilezi ezithathelanayo zingathathelana ngendlela ehlukile, ukuthintana, ukukhwehlela, ukuphogela. Uma ngabe nje ithathelana sisuka komunye umuntu siya komunye umuntu ngena lapho ke mina ke bese ngigijima. Absolutely. Ngikubonile ke kukhulunywa indaba ye diphtheria. Mhlambe sizwile ngathi lapha eKing Cetshwayo ekhona la igadle khona kakhulu. Ungakusibeke nje esithombeni ukuthi kwenzakalani. Mhlambe siqale la ekuthenini ukubeka umuntu esithombeni yini le diphtheria lo niyibiza ngani ngegama lasekhaya? I-diphtheria ngegama lasekhaya kuthiwa uqilo. Uqilo. Yes, sikhule thina uma ngabe sifundiswa kuthiwa uqilo kodwa besingawuboni ngenxa yezinto ebezenziwa ngaphambilini njengomgomo ubuwenza ukuthi kusuppresseke ama cases noma abantu abatheleka ngayo sibe ngabe baningi. So ke kuthe emva kweyiphithiphithi lezi emva kokugomela iCovid abantu base bayaqala bathi ukuhlehla emgomeni sesiyaqala ke lezi zifo besingayiboni besigcina ukuyifunda esikoleni seziyavumbuka manje bese siyibona ngamehlo. Ngiyubona kanjani lo qilo ukuthi nawo uqilo ke kumuntu mawusuka umphethe? Lesi sifo bhuti Maphisa siveza njengomkhuhlane masisaqala kube sengathi umuntu nje uyakhwehlela kube sengathi kubhlungu emphinjeni mabethi uyagwinya nomzimba ukhathale. Ebese ethi uma abe ibheka ekhamisela isibuko abone amathansela akhe lapha ngathi kuvuvukela ukuvuvuka kuze kubonale nangaphandle kwesinye isikhathi. So indlela ke engcono yokulokho nje yokuthi uma ngabe uzwe impawu enjalo ukuthi uhambe eklinikhi eseduzana ukuze abaqeqeshele ukuthi bakwazi ukubona ukuthi yiso noma akusona bebe seduzane nawe ebese beyakwelapha ngendlela yakhona. Suka madoda manje ke mhlawumbe omunye uzoyibuza ukuthi ke njoba sekuthiwa sigadlile lapha eKing Cetshwayo nisibona senza kanjani sesifikile siyisifo esithi masigadla mhlawumbe kukhona nokulimala okungaba kukhulu kubantu noma siyisifo esikanjani nisibone sifika kanjani lapha bangakanani abantu esesibaphethe nisibona sikusiphi isigaba njengamanje? Uma ngabe sesifikile lesi sifo bhuti Maphisa siyaphuthuma kakhulu. Ngoba ngeintsukwane ezincane nje uzokuthiwa umuntu usembi kakhulu. Sithuswe umuntu oyedwa esibikelwe ngayo ukuthi nakho kubonakala sengathi izimpawu. Usuke sibikelwe ngalo
ngosuku olulandelayo sabikela ukuthi usedlulile emhlabeni ngendlela esishesha ngakhona. Kodwa ke bagcine sebeyisithupha abantu esibahaqile ngenhlahla kodwa laba abanye baphinde basinda futhi baba right. Into ebalekile kakhulu ngaso ngoba sisigomela nje engazi kungaba umuntu wake wawuhabula umgomo. Ukuze noma bekuthiwa siyakufica kube ukuthi sikubamba nje sibuye sikudedele njengabanye abantu. Sizosala sengiqedela nawe mfowethu kodwa semukeleke ngendlela ehloniphekile esengenela ungqongqoshe engaphakathi kanye nathi kodwa sizoyiqedela nje ingxoxo yethu bese singena ngejubane kungqongqoshe ba ngiyabona nesikhathi asisekho ngakumina. Le diphtheria ke impawu zazo ke manje angabona ngani umuntu ukuthi ke unokilo ke lo muntu impawu zakhona yithini? Umuntu engazizwa umzimba ungashisa azizwa ngathi uyakhathala kube sengathi nje ungenwa umkhuhlane abanye baze bakhwehlele kube buhlungu mabe ezama ukugwinya uma ngabe ethi uyakhamisela isibuko abone amathansela evuvukela la ngaphakathi ukuvuvuka ngaze kubonakale nangaphandle khona la mathanseleni yes and uma ngabe ebuka lapha ngaphakathi ngaphezulu kwamathansela kuba nongwengwezi olwakhekayo kodwa lapho istage sawo suke sesithe ukuthi sekumele ukuthi aphuthume ngempela ezekliniki. So into esingayiyala ebantwini ukuthi uma nje ebona izimpawu ezithaye benjalo akasondele ekliniki laba sekliniki baqeqeshelwe ukuthi bakwazi ukusibona ngisho kusa early ukuze kungaze kufike lesa stage lesi aze khona ngoba eselethiwe engasakwazi ukuyihambela. Manje ke ngiyeza ukuthi ke angaya ekliniki ikhona ke lento ukuthi ke mawukuthi ke siyagula la emakhaya uyazi nawe lento yokuqala sifuna ukuzama nje uyabona ke sizama ukuyibambela kuthiwa hayi zama uphuza lokhu nazi nezilethile zama amanzi angathi ayashisa kuningi nje gquma uyabona kulolu hlobo lolakilo ungathini kubalekileni ukuthi umuntu akethe ukuyizamela la ekhaya noma nethi impela akaphuthume ekliniki ngokusheshsha? Kulokho bhuti Maphisa ungikhumbuza ingxoxo engibe nayo nomunye othintekile wethu lo engikhuluma ukuthi udlulile emhlabeni. Uthe mabe sibeke isithombeni umama wakhe wathi baqale bazama nabo ukuthi bathole bathenga okuthengwayo ukuze bezama ukuthi bamelaphe ngoba ngithi nje ufike umuntu uzafike kuthina ngoba sekuthe ukushuba kakhulu. So ngingakhuthaza ukuthi uma ngabe ubona izimpawu ezithayifana nalezi esikhuluma ngazo uvela uphuthume ekliniki ukuze usizakala. Amanesi asemakliniki nodokotela bakulindele ngoba isifo esisigadile kakhulu kulezi insuku ngoba siyasibona. And uma usubabonile siyakuthembisa ukuthi impela welapheka ngokupheleleyo. Abantu abaningi ke mabefike la banokusitshela ukuthi izifo hayi mawusuna 40 kuyaphezulu awusuna 40 kuyaphezulu sengathi silesino 40 asisathandi nokukubuza lokho but nisibona sigadla kobani kakhulu lesifo? Kakhulu sibona sigadla kubantu abancane abantu abathintekile abantu abasola eminyakeni emibili kuya kwesishiyagalolunye oku9 kodwa ngokusazi kwethu siye sibe mandla kuze kufike eminyakeni ewu12 kodwa ke bakhona nabanye abathintekile ukhona oyedwa esinaye la kuyilokhunjani kwiprovince yethu oneminyaka engama42 okusho ukuthi asikhethi iminyaka nomdala singamthini 42 42 ayisho ukuthi nesiko 50 hayi alikafiki sesina relax akukho ukurelax futhi Maphisa si affecta wonke umuntu asikhethi iminyaka yikho ngithena siqinisa kakhulu einganeni kodwa siyababona nabakhulile nabo bethinteka ngaso. Ngiyafisa ukuthi ungene kakhulu leyo goma ngoba sibonile ukuthi ke lento yokubalekela ukugoma ngathi iyona ngiyazi nongqongqoshe ngizomcela naye kethu ukuyithinta futhi leyo goma sibonile ngathi yilokhu kungagomi okwenza ukuthi bangalentuza abantu bagcine bangalentuza. So ungathini kumlayezo ikakhulukazi ngalento ethinta ukugoma? Umlayezo wami ukuthintena ukugoma ukuthi isikhathi esiningi ngezifo ezithathelanayo kuba ngcono mangabe umuntu ezothola umgomo ngoba sisuke sizomhabulisa umzimba wakhe usifunde isifo ukhande nelokhunye namasosha ukuthi ayidefend. Sike sabona ukuthi abantu bathe ukuhlehla kakhulu emgomeni ingakho sibona nalezi zifo lezi. Imigomo emakliniki naseyikhungweni kuyo yonke indawo zikahulumeni imahhala. Asikubuzi izinto eziningi ukuthi ngoba uze lapha nje na yini wena uzogoma ngalesi sikhathi mangabulethi thina sikuneza umgomo ngokufanelekileyo. Uma ngabe ukuthi umntwana kanalo ikhadi lelanikezwayo uma umntwana ezelwe lokuthi uzohamba ngalomgomo uma uthi akanalo ngokuthi lalahleka noma lahamba nezikhukhula akahamba esikhungweni sikahulumeni uzofika lithole elinye ikhadi
mahhala athola umgomo ofanelekileyo. Mnyango wezempilo KwaZulu-Natal kazalocare.gov.za samshamnandi namhlanje sila Durban sihamba kamnandi njengoba nizwe sikhuluma nge-diphtheria bathi ukuhlilo isifo ke lesiba kwethu ke esinabo ubungozi sibonakeleke lapha eKingcetshwayo ingakho ke sithe namhlanje asizoqashisa. Qongqoshe I can't wait ukuthi ungene ngiyabona ukuthi na impela nawe uyayizwa le ndaba kaXhilo ngingazi phela noma ukwahamba ngapha eKingcetshwayo ensukwini uXhilo ke ewushila umfowethu wathi isifo esithelela nayo umfowethu mhlawumbe ungahlala ususiza la uthena indlela zokuthelela iziphi ngoba omunye uzothatha ukuthi isifo esithelana bese siyaqhubeka nje lokusenza izinto anti siyayithanda lokho kwenzeka kanjani la KwaZulu-Natal kubalekile ube washo ungqongqoshe ngevuka edlule wafika kwenye indawo kwathi wasebenzisana amakhondomu abantu ke bathatha amakhondomu bagcoba amadolo benza yonke into kanti akushiwonga ukuthi kanjani kuphi leyo ukuthi sithelelana kanjani ibalekile mawungasifahla nyaphamba ngifaka ungqongqoshe indlela yokuthelelana lesifo esikhuluma ngaso i-diphtheria phecelezi esisibiza ngoXhilo kuthiwa i-droplet infection kusho ukuthi umuntu mabe ekhuluma noma ethimula esimhaqile mabe ekhuluma noma ethimula noma ekhwehlela ukhipha ama drops kanye nomoya angawela kwi-surface noma kuyilokhunjana phezulu kwento ephambi kwakhe noma kumuntu omunye noma esandleni ebese sidlulisa ngokuthinta kwesinye isikhathi okusho ukuthi siyayalela ukuthi for kuyivikela osehaqekile kungakuhle ukuthi afake imask lebese isebenzisa ngesikhathi sika COVID noma ageze izandla in between enye indlela lezo ukuthi zisivikele uma ngabe kuukuthi ukhona umuntu ohaqekile ekhaya noma esikoleni siyayalela ukuthi siyacela ukuthi bamuphe imask ukuze ayivikele ukuthi lama drops lawo angaweli kwi-surface lana okuthinta khona wonke umuntu ongaba sendaweni la khona. Okay, aniyenzi lento enaniyenza ngo-COVID ukuthi masikuphethe kumele uyivalele endaweni ethile ukuze ungatheleli abanye. Uma ngabe sikuphethe siyalele sithi siya-isolate ukuthi sikuvalela wedwa noma mabe sisakuthestile izimpawu ingezimbi kakhulu singakabi sure bese sithi awuyivalele ngawedwana mabe kuukuthi kunesport osenzayo awukuthi ukungayi kwisport mabe kuukuthi mhlambe uyuhambe emthandazweni angathi ungathi kuba wedwa ekhaya size sithola ama-results nawo angathathi isikhathi eside ukuthi siwathole. Yebo no siyabonga kakhulu mfowethu ke yona ke insizwa lebesilethele ngempela udaba lolu le-diphtheria bathi uXhilo uXolani umfokashando siyazi ke kuningi kuyenzeka la Qongqoshe sithathele thuba sikubingelele ohlelweni. Siyabingelela Ntokozo sibingelele kubabukeli emakhaya sibingelele nakubalaleli emakhaya nabo bonke abasilandela kuma social platforms ethu sithe tada. Hey tada siyazi ke Qongqoshe ukuthi ke sibone nihlangene ensukwini noma evikini nje kwi Provincial Council on AIDS nohlaka ke lolu kuyilona olidila nento eziningi ezithinta ke izifo lezi ezithinta oTB ingculazi kanye nezinye ezithelelana ngocansi mhlawumbe mawungakusithathe nje usibeke Qongqoshe ukuthi ukuthini lento ukuthi nihlala nihlangane isho ukuthini futhi yona le council le. No asibonge Ntokozo le council Provincial Council on AIDS uhlaka olunganyelwa uNdunankulu. Okusho ukuthi ngesikhathi eSouth Africa iyonke kubonakala ukuthi sinenkinga yabantu abanesandulela ngculazi nengculazi kwavunyelwana ukuthi akusiso isifo lesi esingasi manager ngawodwana ngamanye amagama akufani nezifo lapho uhealth okwazi ukuvela ukhipha amaphilisi nje bese kuba ngcono kwavunyelwana ukuthi ngendlela lesi sifo esase affecte ngayo imphakathi almost wonke kuyaphoqa ukuthi iapproach noma indlela yokusilapha noma indlela yokuthola ukusilapha nekundlela yokusinciphisa ukuthi sithatheleke kuukuthi wonke umphakathi awuhlangane wonke umphakathi awuhlele ndawonye as a result ke kwase kuthiwa cha ayikhishwe le council emnyangweni wezempilo akube i-response noma ukuphendula kukahulumeni wonke okusho ukuthi kuzwelonke usihlalo wale council uDeputy President kuma provinces onke usihlalo wale
council kuba upremier wangaleso sikhathi nomnyango wezempilo uba khona kodwa nayo yonke eminye iminyango iba khona kuphinde kube khona izinhlaka ezihlukahlukene zemphakathi civil society lapho sikhuluma ngama NGOs ama NPOs abefundisi inhlangano zabefundisi amabandla abamabhizinisi yonke nje umuntu oyi-activist kwi-society uyahlala kulolu hlaka and ke into eyenza ukuthi bonke laba abantu bahlale kulolu hlaka ingoba ukuze sikwazi ukuthi sigcine siyinqobile ingculazi kufanele kuyaphoqa ukuthi wonke umuntu emphakathini abe involved so thina ke siyayisihlale njalo emva kwekhotha lapho siyayisithola ama reports khona aqhamuka kuhulumeni ukuthi njengohulumeni yini esiyenzayo odabeni lwengculazi nesandulela ngculazi bese siphinde sithola ama reports eqhamuka ku civil society ukuthi njengoba sibambisene nje nakho ebesikwenza ngo3 months uma sesiwatholile ke wonke lawo ma reports siyawa cubungula sibuka ukuthi siyayithola yini impact siyafika lapho kufuna sifinyelele khona uma ngabe sivumelana sisonke ngoba phela kufuna siqoqe sonke ukuthi cha akwenzeki ngalendlela esifisa ngayo ebese siqhamuka nama solutions sonke la emhlanganweni uyabona nje enye yeyindaba ebesixoxa kulomhlangano wokugcina eyokuthi abantu abaningi abatholakala ukuthi bayayithatha imishanguzo ebese bayayiyeka endleleni abantu besilisa lo ladaba esihlale silikhuluma ke ngabantu besilisa ukuthi abantu besilisa abakuthandi kahle ukusondela eminyangweni wezempilo so even ama statistics manje ayavumelana nathi ukuthi abantu abaningi abaneminyaka between u19 I think eya ku69 abantu besilisa abangekho kwimishanguzo okufuna ngabe bakhona kwimishanguzo whether bayiqala bayiyeka phakathi noma umuntu wavele watesta wafuna ngabe uyangena wangabe sangena kwi treatment bonke labo bantu abaningi babo abantu besilisa so siyavumelana ke kulomhlangano uma sesihleli sixoxa sonke ukuthi into ekuzofanele siyenze ukuthi uhulumeni ebambisene ne-men's sector ngoba kwi society kwi-society akhona ama-sectors ngokuhlukahlukana njengoba ngithe kune-civil society i-civil society iyi-umbrella yey'nhlaka ey'hlukahlukene so kuney'nhlangano-ke laphana ekuthiwa i-men's sector so sivumelene-ke lapho ukuthi cha uhulumeni ne-men's sector akube ney'nhlelo esizenza ndawonye ukuya emphakathini ukuze sikwazi ukuthola ukuthi abantu besilisa sibabuyisa kanjani kulolu hlelo so ngenza isibonelo nje sokuthi lo amhlangano usiza ngokuthi ama responses ethu noma indlela ekuphendula ngayo izifo esireacta ngayo ezifweni ayibi one sided kube uhulumeni kuphela siyabambisana uhulumeni nomphakathi wonkana sikuzwe futhi uphinde ukhuluma kakhulu ngendaba ukuthi ke engathi uyisukumele kakhulu leyo ukuthi ke sibabuyise labe sebese behambile ekuthatheni amaphilisi lapha sithi no close the gap ukuthini lapho kuphawula kunohlelo oluthulwe uDeputy President lo show to close the gap olokubabuyisa uthi 1.1 million close the gap campaign okusho ukuthi kunabantu abangaphezulu kuka 1 million okufuna ngabe badla imishanguzo kodwa abangayidli sase ke uma sixoxa ke nozolonke savumelana ukuthi hayi okwamanje asike sitargethe u1.1 million wabantu sizobabuyisa thina ke njenge province itarget yethu 117,000 ngicabanga ukuthi wakwakhuluma ngawe Ntokozo kuleli uhlelo ngelinye ilanga ayisasengizokuthiwa siko 8 manje ayisabaphuthuma siko 8 manje siqale khona la endlini sabuka sabaphuthumisa hayi sashesha kuyashesha mawuqala ekhaya ifuna uqala ekhaya into so itarget yethu ke thina njenge province kwathi wasambe siyofuna abantu aba 117,000 sibabuyise ku treatment sithi ke abantu bakithi iminyango yethu ivulekile izandla ivulekile uma ngabe wake watesta wasithola ukuthi positive wangayiqala treatment buya kuthina sizophinde sikufake ku treatment of course ufuna siphinde siqale sikuteste kabusha ebese ke sikufaka ku treatment uma ngabe wawukhona ku treatment wakhathala endleleni hayi ngeke sibuze imibuzo sithi ngena ubuye ku treatment ngoba kubalulekile Ntokozo ukuthi abantu akufuna ngabe badla imishanguzo bayidle ngiyaye ngibuza imibuzo ukuthi abantu abanesifo sikashukela Ntokozo baphuza amaphilisi
abanye ekseni nantambama omunye kuyaphuza iphilisi elilodwa but abaningi baliphuza ekseni nantambama ababaningi ababalekelayo lawo bawaphuza usuku nosuku ngendlela okushiwo ngayo manje nakulaba abaphuza isifo abaphuza ama ARVs because of isifo sengculaza noma isandulela ngculaza nakhona kufuna sibe neculture efanayo ngoba iphilisi nephilisi ongaliphuzi kusho ukuthi wena unciphisa izinsuku zakho zokuphila lokho okufuna sikukhulume senza abantu bakithi bahlale bekhuluma ngaso sonke becabanga ngaso sonke isikhathi ukuphuza ke amaphilisi intokozo ngendlela udokotela eshengayo ngendlela udokotela noma onesi ababeke ngayo kusiza ukuthi wena igciwane la emzimbeni wakho lithithibale lingakwazi ukugulisa licindezeleke nje lipitshizeke uma uwaphuza usuku nosuku kusiza ukuthi uma uwaphuza usuku nosuku ugcina futhi ungasalitheleli omunye umuntu leli gciwane okusho ukuthi liba virally suppressed cindezela again iyendaweni eyodwa so kubalulekile ke ukuthi abantu bayiphuze imishanguzo kodwa uma beyiphuza imishanguzo kunjalo ntokoza abanye abantu uthi uma seyiphuzile imishanguzo abona ukuthi ahamba yo testa bese kuthiwa hayi igciwane alisabonakali emzimbeni acabanga ukuthi ngoba lingasabonakali kusho ukuthi alisekho ngempela ebese yayeka i-treatment uyabona ke the moment uyeka i-treatment libuya ngamandla ke lisuke selinamandla amakhulu ngoba seliyawazi amaphilisi akho ukuthi kanjani so selinendlela yokuthi lizowabalekela kanjani linendlela igciwane lokuthi ukuze lamaphilisi ngiwabalekele ngikwazi ukuthi ngimultiply ngizokwenza kanjani lo so kubalekile ukuthi umuntu nomuntu ahlale kwi-treatment yakhe usuku nosuku ngendlela okubekwe ngayo uma nje ukhumbulile ukuthi iphilisi elilodwa equals to ukwanda kweinsuku zakho iphilisi elilodwa equals to an extra day for you empilweni if isikhumbule lokho nje abantu bakithi ngempela bayokwazi ukuthi ngaso sonke isikhathi bahlale bephuza imishanguzo asikho isidingo ntokozo namhlanje sokuthi kube khona umuntu odlulayo emhlabeni ngenxa yokuthi uHIV positive akufanele futhi nje ngihlale ngisho ngithi ingiphatha kabi ukuthi ngavele ngithatha induku imvubu ngoba induku incane ukuthi ngithatha imvubu the day kuthiwa khona umuntu oshonile ngimshaye nje ngimthathe esahlela ukuthi ushona kanjani kulesikhathi samanje ngoba kusho ukuthi uwena oselfish uwena ongacabangela abantu bakini uwena ongacabangela izithandwa zakho uwena ongacabangela izingane zakho cha ithandwa izingane zethu hayi ukuthi unomathandana abaningi cha izingane zethu nodade wethu nomama izona izithandwa zethu lo so wena oselfish ngoba wena uthatha isinqumo sokungathatha amaphilisi uma ungaphuza amaphilisi wanciphisa izinsuku zakho wenzela ukuthi thina sisale sesikhala ke manje ayukaze impela no uyayibona kama lohlelo khazana.chat.gov.za ngibonile ke futhi lapha nithi uke wayithinta futhi nale lesiyibona ngathi iyaqhubeka yabantwana abakhuleliswa labantu abama breadwinner noma abantu abadala kwasha kwacima oke wayikhulumisa ke nayo ukuthi ke siyabantu ke abasendleleni ukuthi ke siyalwisana nayo kakhulu mhlawumbe kutheni ukuphawula kwakho ngaphansi kwaleso sigaba well sixoxele ntokozo even nakhona kwi-PCA ukuthi enye yezinto esibona ukuthi iqhubekisa ama-infections amasha ngoba abantwana abancane bayithola bekhulelwa kwesinye isikhathi hayi ngoba umuntu ethanda noma azi ukuthi kwenzekani ingoba ingane manje uma uzoba nomuntu ona 25 okhulelisa ingane na 14 noma na 15 years ucaba uthi wenzani ekhanda lakhe leyo ngane yazini ngokuvuma really ukuthi ivumane ngiyaye ngizwa kabanye athi hayi besithandana kusho indoda ena 25 umjendevu ekhuluma ngengane 25 sekujendevile cha ingane nayi na 15 usuku umjendevu ngempela okay thina should go 40 kusuke sekuthi akusuke konakele kakhulu usuku seyidlozi lapho so ngeke uthi una 25 ujole nengane ena 14 bese umbiza ngentombi yini enikhulumayo nixoxane ayikho into enikwazi ukuyixoxa phela ingane na 14 ayikazi lutho isafunda sa experience kwayona indlela eprocessa ngayo izinto nendlela ecabanga ngayo ayifani ingane na 14 ntokozo indlela ebicabanga ngayo namhlanje iyashintsha emva kwa 6 months iyashintsha emva kwa 12 months because uyakhula it's a stage sokhula so ngisho na ko 21 usuke sanadideka even ku 21 usuke usemncane kakhulu ungakabi experience usazifunda kwa wena ukuthi ubani so into ebesixoxa ke lapha na kwi-PCA ukuthi
lolu daba lokukhuleliswa kweingane zisencane silenze njani. Sivumelene ke ukuthi impela kuzofuna siqhubeke sibambisane nomnyango ka Social Development, nomnyango wezemfundo, amaphoyisa, iJustice Cluster, sixoxe namakhansela ngoba omeya bebekhona, sixoxe futhi namakhosi ubuholi bendabuko ngoba kwezinye indawo kuba iculture nje yokuthi hayi kuyaziwa vele la endaweni ukuthi uma usufika eminyakeni ewu17 noma u18 ungakabi nengane hayi ubhekeleka phansi. Angisho ukuthi kwenzeka yonke indawo, zikhona indawo esiyitholile leyo nto. So kubalekile ke ukuthi uma ngabe sixoxa nobuholi bubonke sivumelana ukuthi lolu daba silwenza kanjani. Into ebhlungu ngale ndaba Ntokozo ukuthi iaffecta isizwe simnyama kuphela. Uma ke thina singasukumi sime ngezinyawo sithi cha not in our name kuzokwazi ukuthi lolu daba lulungiseke kuya phambili. And ke ngiyengibone futhi nginotice nakho ukuthi ke abantu bayakhohlwa ukuthi umthetho wezwe uthi ngisho ngakuthi umuntu ukuncengile mayine eminyaka engaphansi kwa16 wathi ngiyacela kodwa wena ngokuvuma wakho umrapeile lo muntu. Kanjani? Usho njalo umthetho akusho ukuthi ngoba ukuncenge wazi wakubamba ngesandla wakudonsa wakuguqa usiyothi wena ke waguqa ngqongqoshe hayi uyirape leyo. Kukhona nje Ntokozo sikhona kuona lo mhlangano kaNdunankulu obesreportela ukuthi kunengane eneminyaka engaphansi ka16 ekhulelwe lapha eMajuba. Uma ngabe umnikazi ke omkhulelisile ukhona uno20 into uma bembuza uthi hayi lengane iyona eyangishela manje ke wena Ntokozo umjendevu ngaka ushelwa ingane na14 ngoba kwenze njani uvuma kanjani wena umdala kangaka uyabona. So ezinye zezinto engifuna ukugcizelela lento oyishoyo ukuthi ngisho ngathi uyona ingane efike kuwena yazini ingane wena omdala you should know better. Abantu abanjalo ke Ntokozo umthetho uthi statutory rape leso okusho ukuthi uyirape ingane futhi ke umthetho kuyaphoqa ukuthi uthathe indima yawo. Siyacela ke insizwa ukuthi zikhalime nje mbuzo umuntu uthi neminyaka ngakho khona lelinye iform ke ngqongqoshe thina esasisebenzisa lapha eMaritzburg lalibhaliwe ukuthi umuntu umbuze eqala ukuthi iminyaka mingaki ngaphambi wenze noma yini bona mingaki iminyaka in mayikhohlisile ke mhlawumbe wathi yena uno20 iform lecture wawushela nje umgcwalisisi bese lisayine egcine ethi cha una 20 bani ngoba kuke kwaboshwa impela kuke waqina umthetho kulento ukuthi ke makuthi ingane isencane manje angazi kwabuye kwathi ukuthamba abantu sebeqalile ke siyezwa kuthiwa engathi kuyabuya kodwa ke siyathemba ukuthi abantu bezwe emakhaya bakwethu izingane ezincane asikhulise ayithola ubaba ingane kwena musukuba yisoka enganeni. Ngqongqoshe sise excited ke kuleli viki elizayo siyathi uhulumeni uzothi ngo lapha endaweni yaseDumbe bathi seLunaburg lapha egroundini ungakusihlebeleke njani ncantu uzobenzana uhulumeni lapha ya si excited kakhulu Ntokozo siyiDumbe bakithi uhulumeni uzobe ufikile galelekile eDumbe uhulumeni wonke sobe sine operation sukuma sakhe ezobi lapha ewadwane Lunaburg lapho uNdunankulu nabo bonke ongqongqoshe bakhe bazobe befikile. Into enhle ke ngo-operation sukuma sakhe ukuthi uNdunankulu umefika akafiki ezewadini elilodwa uthi yena kule ekwelinye iwadi ongqongqoshe bebevakashela amawadi amaningi ngokuhlukana sobe sibuka ama projects kahulumeni operations siyahlola kuma projects almost wonke akhona lapha ngoba amawadi akhona wamaningi sibuke lapho kunesidingo khona sokuthi silethe intuthuko sibone ukuthi siyiletha kanjani iDumbe ngeke lisafana. Ayi yabona bajabulani baseDumbe bathe nje bayacela uDangqongqoshe ukuthi ke ungawushiya uHome Affairs ngoba baningi abantu abangenawo amapasi lapha yana nawo ke Home Affairs bayacela usondelele yize noma abanye babo beshile behleba nje Ngqongqoshe bathena bayaya abanye uthothi mase kwenza uhlolo ofuzo lapha yana kuba khona ukuthi ke lapha Home Affairs ingabe sekuyafana lezi zinto lezi kubuye kungafana ngazi kungafani kuloko kubuya nje kungafani manje ifuna ukuhlala ilungiswe ke leyo ndaba kodwa bathe bacela ungawushiyi uHome Affairs njengochampion wabo lapha ya uHome Affairs sizoza nawo Ntokozo kodwa ke siyabacela ukuthi bangafiki namaswati bese bethi umuntu waseDumbe bangafiki namaswati bese bethi umuntu wase South Africa bangafiki nabantu baseLesotho bese bethi umuntu wase South Africa engiyayibona ngoba
uma wenze njalo siqala ngawo ukubopha thina. Okay. Wena oletha umuntu ongasiwa la eSouth Africa bese uthi wase South Africa wena sigebengu sokuqala. Sithi sifika kulesi sesibili isigebengu esiyibiza ngeSouth African sibe singesona sibe sibophe wena kuqala. So kubalekile ke abantu basedumbu ukuthi impela uHome Affairs uzofika kodwa umthetho uyaqina futhi usuqine ngempela. Akekho umuntu ozothola ubuzwe base South Africa ngendlela okungeyona. Oh my friend kwabona bayazi ukuthi umsebenzi kusetshenzwa kanjani la kaHome Affairs. Futhi ke ngike ngaxoxa nobaba uJomo Sibiya o-Deputy Minister waka Labour saphinde saxoxa nobaba uMshazi ukuthi soke sivakashe nje Dumbu sibheke ukuthi lapha ko my friend kusebenza abantu okufuna ngabe bayasebenza yini ngoba phela bakhona eindaweni zasemakhaya akhona amashayina akhona lapha eDumbu edrobheni siyobheka ukuthi abantu abasebenza khona okufanele ngabe unayo yini umuntu ipermit yokusebenza ngoba phela akufanele umuntu asebenze endaweni ane permit yokuthi nika nje ipermit yokuthi ubhace bese yena esethatha umsebenzi obekungafanele ukuthi awenze so uhulumeni uzokwenza konke bakwethu ayike injalo ngolwesithathu lo siyakulo nje umhla ka28 uzobethe mbo uhulumeni endaweni yaseDumbe sizobe sikhona sifike ngeinkane hayi kulelo hlelo ke siphoxa isikhathi kuba siyazenzela ngabe sihlala kuze kuse sizethika sivalelisi sithi kulungela ke bye.